Mm. Kwaze kwanzima ukuthi uyiqonde yonke le nkanankana. Kodwa ukuze uyiqondisise kahle, qala ku-part 1. Nkosi, ngiyacela smart sezulu. Mangathola nje laptop fast. Noma ngabe yakwaThemu-ke at least. Uma nje ama-slides ezodlala. Sibengitshela ukuthi uNkulunkulu akawenzi umsebenzi wakhe. Ayisho ukuthi sobala sibengirong. Ukhuluma ngayo yona manje. Cha phela ngisho ngoba usesheshe wawuphendula umkhuleko wakhe, yabo. Just get this laptop with an affordable price. You should be grateful for love God is giving you. Manaki, imali. Ngoba ngithi ngiyayifanisa phela le laptop wempema. Hayi phela kuyenzeka efana, kodwa yabona i-system i-high kakhulu. Le it has a quality of being magnificent. Wena sikhulu sabazukulu. Ubhizinesi lesingisakhe sipractice. Eyami le laptop. Yazi, hayi uJesu yazi hlela into. Ya kulungile phela. Kodwa uyakhumbula ukuthi phela ngakubamba inkunzi. Sekweyamba bale laptop le wena wakungabethe noma usungikhohle ukuthi njani ebusuku. Emini kona Kodwa sikhulu sabazukulu mfethu. Ngobe manaki. Wasufakana neziphandla yini kwenza njani? isabashana okokuqala lokho. Futhi awuhlangani nama-bracelets wami wena abe uthenga i-laptop ngiyakuphela. Okay ke. Sabashana. Kodwa mfethu, ngabe mfethu usale usunginikeza le laptop ngoba ukuhlangana kwami nawe obviously bekudaliwe. Yabona nje mfethu. Hey uzoma kancane lokhu uzenza ukabza the small la ngaze ngikwazi fast. No. Akuyona ingoma kaKabza the Small le, ekaZuma. Phela uKabza the Small u-DJ. Ngiyayizwa yonke lento eyishoyo. Inkinga manje mina nje ngingaze ngiwubuze lo nto leni. Umane nje uyaphapha nje. Abe uthenga i-laptop. Hello. Indoda ngisangitshela sesiyidlile inyama mfethu, qeda ngidla nje manje. Hawu mfethu, kanjani manje waphela nje bengitshela nje ngathi ungishiyele nami mfethu uyazi inyama ngiyayithanda. Yini indaba nomhopolo nto? Hayi mfethu ongekho nesisu sakhe bafo. Ach man winje. Uthini? Sithini ngawo nihlekani? Sebeqedelile inyama. Awungeni wena lapho. Ongiyeke wena into kabeza uthenga i-laptop nje kuphela. No, hlisa umoya, lalela. Mina mfethu bezingaya endlini, sishaya inyama mfethu, yabo because si right yosiwe, si ready, yabo. Si right. Hayibo, serious mfethu? Hawu Nkosi wami, usabuza. Angidlali, mina ngiserious angidlali. Hawu. Hambe ngiyakutshela, qondise, saba. Hawu. Ngiyakutshela-ke wena sikhulu sabazukulu nkabi yami. Kumele manake. Sinenkinga yodwa yazi. Inkinga yani futhi manje le. Manje phela ndoda kumele uyothenga uphuthu laphana kuze phela uzokwazi usubuye siyobuya-ke siyadla. Ubani yena? Uthi uma mina uphuthu awungeke mfana ngamane sidle yodwa lo nyama noma ngamane kuyekwe. Hawu. Ngamane lo nyama idliwe yodwa noma kuyekwe. Oh, okay. Mina bengithi phela ngenzela ukuthi yabo usuthe mfethu. Hayi awufuni khona ukuthi ngisuthe. Uyalazi uphuthu la emsonto ukuthi lingozi kanjani. Insizwe ethu uyophutha ayibuyi. Mina ngizobe ngibuya ngoba nginjani? Hayi ngamane idliwe yodwa. Kulungileke. Hayi, okay. Hey, nkabi yami. Sivele sixubhe khona la. Manaka. Ulinda kancane. Manje uphela uzodenga? Awu phela ngiyawudinga masala kanjani? Alright. Awenze futhi wenze isinko futhi nama cornflakes khona kuzoshebeka. Awusheshe futhi ngoba manje ilanga liyashona bro sekusebusuku yabo. Oh. Ya, ufuna ukusheba ama cornflakes nomsinko. Okay. Eksemaphewula umgcineni usigqoko noqetele eyangibagcinisa Ayibo. Ubani manje wena? Mina ngibiza umnandi Licious. Umntwana bakhala ngami mina. Wena-ke ukuthi ngimnandi kuphi? Hayibo mfethu. Ngehlela isakha phela umnandi kubona hayi kumina mfethu. Sithini ngawe ndoda? Mfethu, kahle kahle la ngize ngale mpahla le. Ngifuna i-laptop la. Bese uyahamba. Mase uyahamba. Hayibo mfethu. Bese uyahamba.
Yenda ufunike ukumbona ecasuka. Mfethu kodwa mfethu. Njengoba ngizoqala ngidle inyama mfethu bese uma ngiyahamba ke. Konyama la wena. I-prank le. Angifuna uze la mina. Oh, so laptop yami. Right mfethu. Kulungile into yenza kumina. Into ongakhohlwayo le deal esiyenzile ngiwashela for 4 weeks. Eish. Oh. Alright. 4 weeks. Singasho sithi u-MT wawadlala kahle amakati akhe. Wawawina futhi ngoba wakwazi ukuthi awine i-laptop yakhe back. Ingabe lokho kwamsiza isikhathi esingakanani? Asazi. Thola ku-part 3.